Guys, just look at this. Zintathu izinto Satan destroy ngazo abantu abasha. Number 1 is sex. Abantu abasha, they are crazy. Kuze kube sengathi ungababamba ngenkani. Isikhalu Satan asethembile. Ngisho ama advert namhlanje, ama movie namhlanje, and u destroy athi umyeni wami uSathane urape ingqondo zengane zethu. Uthola ukuthi izinto ebedlala ngo10 ebusuku zidlala ngo5 ngoba uSathane uphuma umkhankaso ukudestroya this generation. Ingane icisha ama light, icishe ne volume. God iTV, imikhuba, izinto thina esazazi iminyaka isile ingane zizazi zino 5 years. And uthola ukuthi nathi bazali sithule asisho lutho. Muze umzali ethi ingane yami ngizoyiqalaphi. uSathana ke sabi ukuyiqala la kuqaleka khona. Ngoba noma ungathi ungayibuka iTV la kwami izoyibuka ka next door uzobuka uphi. Emafonini ama movies akhona. Say something. Kuzigazi la lengane lingabuzwe ezandleni zakho. Uthixo uthembe wena. Yika khomando wanomkakhe bafuna ukwazi ukuthi liyoba yini icebo lokukhulisa lo mntwana. Sithule uSathane uyakhuluma. Thiwe ingane zinikezwa amalungelo kanti zinikezwe intambo yokuzilengisa. Ngokuba amalungelo ngaphandle kweresponsibility ukufa. Isex. Ngendlela leli gama okhulunywa ngalo uyalithola kuma billboards, ko magazine, everywhere. Ungathi umgozi balo abseko kanti la dangerous khona. Noma kungaphakanyiswa i-condom is not an answer. Ingaba ama statistics ayehla ukuba i-condom impendulo. Akithi khona iminyaka la kwathiwa kubuyiswe ama condom ngenxa yokuthi kutholakala ukuthi abengama rejects. Wazingani? Wena ucabanga ukuthi umuntu ugciniwe kanti ugcinwa i-condom. Oh my God. Uthi umuntu ugciniwe kanti ugcinwe umjovo. Uyohlela muphi umndeni? Ngoba umndeni wabantu abashadile. Wena uyohlela muphi umndeni? Izintombi noma ungathukuthela. Kodwa ngikutshela iqiniso.